Ubuhle bungaka ngiyabuqala. Sawubona mama, sawubona mdlalo sewunjani? Unjengelanga liphuma angazi kanjani. Mara-ke hi Pin Pop. Hi Zama. Unjani ma? Unjani mfethu? Ngiyaphila wena unjani? Hello. Nkulunkulu unami. Hello gorgeous, hi. Ngathi wena kodwa mama ilanga liphuma njengentaba zokhahla. Oh, isho njalo ede. Ngiyabonga. Hi. Unjengelanga liphuma. Angazi intaba zokhahla zenzeni kodwa ya. Isho njalo ingoma guys imnandi. Unjengelanga liphuma. Niyaphila. Sawubona crush yami iminyaka. Zulu Mageba. Niyaphila kodwa guys. Hi. Inetwork yami kodwa ngathi kuyihluphe. Ngiyayibona nje ukuthi ngibuye ngathi ngiyabambeka. Ngiyaphila kanjani? Guys, please like the video le ngiqeda kuyiposta manje ne. Ngiyamcela bandla. Sawubona muntu wami. Hi Kosi. Appreciate. Hello. Sibusiso hi. Please guys, ne? Don't take it personal. Akukho la deep. Amani no like video yami guys le ngiqeda kuyiposta manje. I really love you too much and please send me your number, your WhatsApp number. Hi Typo, hi Mhlongo. Yeah guys, akukho deep man. How like nje bekuyini ukuthi ni like ni comment and hi Lola mom. Bekuyini. Just show some love, oh girl. So ndlile ntokazi kodwa mara sewudlile angakadli. Can you send me lunch? Hayi Sibusiso. Wesibusiso fethu duduzo sawona manini ngifuna ukukhuluma noSibusiso. What's not the video le ngiyipostile lulama. Just go and like and comment. Bathong. And wazi kahle wena lulama ukuthi ngikhuluma ngani. Sibusiso fethu. I saw your videos, ne? I saw what happened. Molo Sandwa. Mina Sibusiso angikwazi ukukhuluma. Wena sinowalahleka uyothini lunch wena. Not today until ngikhona awungiphinde. Uyafunda no guys angifunde nje. Yabo simsebenzi. Angifundi. Okay. Mamela wesibusiso. Ngayibona ama-post wakho mfethu. Eshikhani ngibona manje. Ngabona i-post yakho mfethu. Mina Sibusiso ngivele ngingazi ukuthi kumele ngithini kumuntu. Ngivele ngingazi. Ngivele ngithuke nje ngicabanga ngowami nami. Ngiyaxolisa Nkosi yami ukuthi mhlambe ngingasho lutho. Kodwa ngicela ungixolele Nkosi yami ngangingazi. Ukuthi ngithini guys bazongibamba. Abafuni ngibe live phela. But bazonoka. Ngiyabonga so ish guys. Ngumxhosa. Ndithanda ama video wakho. Enkosi. Yabo so ish. Yeah. Ngiyaxolisa kakhulu Sibusiso ukuthi ngingasho lutho but ngabona. Saba ngayo yonke indlela. Yo. Hey, I'm so happy to see you. I love you.
uyi-artist, yebo ngiyi-artist. And guys, please check the video on my story. Also go and like leyo video leyo. Yeah, I'm so hungry. Please send me location for Mkhango. Ngiyathanda lapho Cebekhulu sawubona. Ukuphi nezwe mama ngisiSoweto. Yeah, ngihlala eSoweto guys. Ngihlala eSoweto. Emsodwa. Angikhona ukuba live for isikhathi eside ne guys. Bengingenile nje kancane ngizonibulisa ngithi hi, have a nice day, enjoy your day guys. Thebo, ish guys ngisemsebenzini. Uthe umntanami ufuna ukufana nawe yazi. Nkosi yami, nihlala kuphi weKhosi? Ngizoza ngizombona umntanakho. Maybe one day ngiyeza nje ngifike ngibe angibone ngimsurprise. Ngiphume kanjani ke la? Sibonge Mkhango kuyisibusiso ukubona wena. Thank you so much Cebekhulu. Yo Eswatini kude so uNkulunkulu wami. Uyangiziba mina cha kusho ukuthi angiyibona ngicomment yakho. Hi Princess Mtama uyaphila. Shika ngiyona. Ngathi ngiphelelwa ibhetri. Uhlala kuphi nendawo kodwa mama? Ngihlala eSoweto. Guys, I have to go ne. Ngiyanithanda kakhulu. Nibe nosuku oluhle, ngifisela usuku oluhle, nibe right. Ningayenzi into engiyenze. Abasebenzayo nisebenze kahle. Sizobonana kahle ntambama. Ngicela ukuba umalume khona. Bongani, hello, bye. Ngizoba live guys ngo-7 ntambama. Ngizobe ngi-live. So sizokhuluma kahle ntambama. Don't forget to check the video on my story. I like, also comment. And nale nami ngiceda kuyiposta manje. Ngiyanithanda kakhulu. Sharp.